Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami nguNkazimulo. Mawumusha le channel siyacela subscribe. Nansi inamba la ngenzansi. Khona uzokwazi ukuthola ama-channel ama-video ngesikhathi siwakhiqiza. Makhosi amakhulu, ngike ngakhuluma okuzayo ukuthi amabhayi owaphuphayo wenzani. Makufika ithongo lakho likuphuphisa ibhayi, izembatho lezo zakini noma izembatho ezigqokwa okhokho bakho. Baningi abantu esengibazwile befona bethi mkhulu ngiphupha injeti, mkhulu ngiphupha ibhayi leli kuyilona la emva kwami lengwe, mkhulu ngiphupha ibhayi elinebhubesi, mkhulu ngiphupha ijazi elinje. Lalelani bakhomani benkosi, lezo zinto ezabantu bakini okufanele uzigqoke kanjani. Ukhumbule iskini nedlozi lababa wakho, elama wakho, elakumalume baba wakho namalume yama wakho. Amathongo awu-4 kwangamele. Kwala mathongo awu-4 baningi abantu phakathi kubona abababa elaphi. Kungakuthusi ukuthi uzobona amabhayi amaningi ungabisazi ukuthi lifa uligqoke noma lifa ulenzeni. Kufanele uwathenge ube nawo, kufanele uwabike. Manje nansi inkinga enginayo, uyalithola ibhayi, uyalithenga, awulibiki, awuligqoki. Hhayi wonke umuntu khona indlela afanele alithathe ngayo ibhayi, ngakukholwa lokho. Izangoma zithi cha, awuvele usuligqoke ibhayi khona indlela ofanele ulithathe ngayo, cha akunjalo. Siphuma kwemsamo engafani, nengane ibhodla ekudlile. Abantu bake bakukhombisa izembatho basuke bekukhombisela ukuthi gqoka lelo bhayi khona sizophakama sikwazi ukusilekelela. Kusuke kuyiloyo muntu osuke kuphathele isipho esithize. Uyabona nje mina nginey'ndawo, nginabo futhi abaluzi, nginaso futhi isithunzi. Idlozi lenhlanhla leli. Makhona engifuna ukwenza ngempela ngikwazi ukuhamba ngayigqokile injeti yami, ngoba omkhulu bami bangikhombisile, bayakhuluma befike beyigqokile. Ngiyazi ukuthi makukhona engifuna kuvule ebhoboke kufanele ngiyiphathe, noma makukhona okungihlaselayo kufanele ngikugqoke ngekhathi ezithize ngeke ngikubalule. Makhosi amakhulu, masunebhayi uliwasha kanjani? Mawunejazi uliwasha kanjani? Masunebhayi ulibeka kanjani? Wazi ngani iliphi ofanele uligqoke, iliphi ongafanele uligqoke? Ngoba sekukhona abantu abagqoka amajazi emngcwabeni, athi umuntu sengiyangcwaba ngelami ijazi. Okay, ulihlambulula kanjani? Ungabi mude, umusha iKhanyisani TV, udinga imisizo ngalezi zinto, 081 30 41 98.